eish umbuzo wakho unzima. Unzima ujulile baba. Yebo uyakhona. Okay. Ngoba ukuthwala kwehlukahlukene. And nendlela zokuthwala zehlukene. And nendlela esithwalisa ngayo singabantu noma singabelaphi kazifani. Yebo. Yaphenduleka. No. I'm not satisfied. Okay. Yini oyifunayo? Dokotela, wena uchaza indlela zokuthwala ukuthi zihlukene. Noma singabantu sithwalisa ngokuhluka. Wathi yebo kukhona, but I'm not satisfied. Dokotela, let me put it like this. I'm not scared, whoever that's watching. We always see kuma TV, kuma social media, abantu besifazane bayatwalisa ngenyoka. One of the show I watched on one of this television. And it's all over, man. So, ngiwumuntu wesilisa dokotela. Ngifuna ukunderstanda and uthi khona ukuthwala ngobutabana. Kuhlukana kanjani kulokho esihlale sikubona esingazi noma kuyiqiniso or kungamanga because we are not sure. But today I have you as umthwaliso omkhulu, umthakathi omkhulu. Educate me. Ake singene singaloko esishona le. Thank you. Nongixolela bogogo logobile saluka sempondo vuma vuma esizweni. Okay, asambe. Uyabona le leyo yokuba isitabane. Ukuthi angikhulumi ngalabo bantu ngoba angilwazi usiko lwabo kodwa kukhona umuntu oshintsha simazi. Uthola ukuthi lo wazalwe ngenje kodwa siyashintsha endleleni usenje. Uthola ukuthi omunye ushintsha usenengane, uthola umuntu uzoshintsha angakabi nengane. Okay. Kukhona omunye othola ukuthi ushintsha nje beveli khona lento egazini lakhe. Kukhona ukuthi ukhona omunye ozoshintshiswa indlala. Ngoba kuyaziwa ukuthi ngapha ake ngibe ngathi ngiyahlambalaza angihlambalazi. Kanti ngapha kuyaziwa ukuthi ngapha eDabanini hayi imali yaphathwa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Okay. Omunye lo oshintshiswa indlala yilo engakhuluma ngayo oshintshiswa isimo. Ozothi mayisehambile noma ethi uyokhendla noma ethi uyofuna lento yokuphila. Asuke ngazi ukuthi kuyokwenzakalani la yakhona. Uma ifike enyangeni imbalele inyanga ithi nginalesithwalo. Number 5, nginalesithwalo sokuthi wena uma ngunika lento uzoshintsha ubulili bakho. Uphilise komuntu wesilisa noma uphilise komuntu wesifazane. Okay. Noma ngangize ngixoxa ukuthi yenzeka kanjani leso sithwalo ngoba asithwalisi la. Yes, no. Kodwa kuzothi uma senisendumbeni wena nodokotela wakho. Bese udokotela wakho uyakutshela ukuthi kusukela namhlanje uzophila lempilo yokuba nje. Shuthi usiko olugcinayo ngenxa yento oyithathile. Ukuze wena uphile kahle, ukuze wena ube rich, ukuze wena ucebe. Indlela osuthwele ngayo le wena. Noma abantu bazobe bayakuhleka kodwa wena uzobuphila lempilo oyinqumile wayikhetha lapha ukuthi ubone ingcono kuwe. Ngoba sometimes ku right. Sometimes futhi akho right. Kodwa usuke ungamanzi umuntu isinqumo esimenza ukuthi azathathe lento. Athwale ngobuyena ukuthi angamana shintshe kuba umakabani. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ungamgxeka wena ngoba wena wazi ukuthi isimo besibhekane naso yena ngaleso sikhathi. Uyangizwa? Kodwa uma engasekutshela kahle ukuthi ngabona ukuthi ngihlupheke kakhulu. Ngeke ngize ngibulala umama. Ngeke ngize ngibulala ubaba mina. Ngeke ngize ngenze into wrong bafowethu. Ngamane ngisacrifice ngami. Angithi yabona? So wena ngokwakho njalo usumgxeka uqedile. Bese athi nayi dokotela ngenze kanje. Ngizokhona ukuphila lempilo. Aphile kanjalo.
into ekhona leyo sayazi. No, not sonke siyayazi besingayazi mara ngoba uyichaza. Okay, dokotela. Vele yajuka nje esikhaleni, but anyway it's fine. So dokotela, what if uzalwe vele uyi-gay or uyi-lesbian? Then sewufuna nawe futhi ukuphakama ukuthi uyothwala. Kuyenzakala ukuthi uvele uyi-gay or uyi-lesbian uthwale ngabe ubudabane lobo yibo. Like naturally, not ngoba ushintshiswa i-situation osekukuyo. Kungenzeka lokho baba. Kungenzeka ngoba nawe umuntu nje ungekho gay. Kungabi ngathi sikhuluma ama-gay kuphela. Nawe nje umuntu uzalwe nje angithi. Kodwa uyakwazi ukuthi ngesimo sakho yiso usiphakamise kakhulu. Sibe lento oyifunayo. Naye usuke wrong uyakwazi ukuthi noma egay ahambe futhi awu-add more ukuthi lo gay bama ngidle ngabo. Uyakwazi indaba inodokotela phakathi esigodlweni. Abantu besayensi laba baphiwe inyanga ngakubulala ihleka nawo. Okay, dokotela, manje is any question?